Igama lami uNdivuka Mahwehwe, ngina 27 years old and mina ngikhulele la eWankushisa Makwarela, eThembisa Venda. Ngibhalele ekhumbule ekhaya ngoba ngifuna usizo ukuthola ubabami lo owangishiya umama asakhulelwe. Igama lakhe uTimothy Mshayi weSinqa Mashavela. Ngiyamfuna because ngifuna ukuthi angenzele umsebenzi futhi angisikele inkomo ngoba impilo yami ayingihambeli kahle. Ngiyasebenza ngiyasebenza kodwa imali ayingeni, ngibe kuma-continent ayi-16 since unyaka uqalile futhi angilali ebusuku ngikho ngimnyama la emehlweni, ngiyalamba, imali yokuthenga isinkwa ayikho, like kuningi okwenzakala empilweni yami. And so mina ngiphuma enyangeni, inyanga indlela ukuthi the only way izinto ezingastopa izimhlana namadlozi bakithi. So ngidinga umndeni kababami nobabami ukuthi bangisize ukuthi ngizokwazi ukubusela impilo yami kahle. Umama bekayisidakwa, bekanabantwana abayi-11 bonke namadoda ahlukahlukene. So mina uma ngimbuza ukuthi ukuphi babami, bekangithuka, angibiza amagama, athi mina ngiyimvezandlebe, bongamelanga ngizalwe, ngiyi-mistake. And mina into leyo ingiphathisa ubuhlungu because like mina like nje ngizifundela ubabami kuphela, angibuze okuningi, bengizifunela ukwazi ukuthi ubabami ukuphi, iyo kuphela into ebengiyifuna. So uma ngithiwa ngala magama bangizwisa ubuhlungu obukhulu kabi. Ngithathe risk enkulu, inkulu kabi le risk engiyithathayo just nje ngokumbona because ngihamba nomntwana ona-4 months, so nje and kuyabanda kule weather leyo, so I'm hoping ukuthi nje ngogcina ngimthola. UNdivuka Mahwehwe sekaneminyaka eyi-27 engambonanga ubaba wakhe uTimothy Mshayi weSinqa Mashavela. UNdivuka uyofuna ubaba wakhe uyise futhi ukhombisa uthando olukhulu lokuthi angaze athathe umntwana omncane, ingane esanda kuzalwa kubande kanje, aye nayo eLimpopo. Asethemba ukuthi bazotholana yena noyise.